Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo bakwethu. Abamaziyo ugogo Mseleku kade bevele bemazi ukuthi bekahamba hlale akuyahambe aye eGoli, kodwa ke ngokuthi ke bekusenezinye izinto ezithize kusho ukuthi wayeseThukuma kancane ukuya ngakhona eGoli. Ugogo usebuyile ke manje ubuyela ukuya khona futhi eGoli, ukuthi bonke abantu abaseduzane neGoli abafuna ukusondela bakoMpumalanga bakuphi nakuphi abangakwazi ukuthi bangithole kalula uma ngizobe ngilapha ya eGoli. Engisholo ukuthi ngomhla ka-4 nangomhla ka-5 ngizobe ngilapha kaMayimaye. Bofona umuntu afuna ukuzwa ukuthi ngimamaphi, noma mase ngikhona ngizobe ngikhona, ngizobe sengisenda i-location yokuthi abantu bakwazi ukubona ukuthi ngikuphi la ngikhona. Ngiyokwenza nje i-status ngisende ne-location ukuthi umuntu bengifuna avana hamba aqonde ngo lapha la ngizobe ngikhona. Ugogo uzobe phethe yonke into ongayicabanga uma uyidinga, kodwa engicela kunina ngicela ukuthi uma kukhona into oyidingayo ngicela ukuthi usho manje kuse-early, usho nje mhlambe ngathini kusukela ngoba mina ngiyosuka la eThekwini ngoLwesine bese ngibe ngihamba ngoba ngobenze nje ngihambe nje kahle endleleni. Ngicela ukuthi mhlambe kusukela ngoLwesibili uLwesithathu abantu bayangifonela bayangitshela ukuthi umuntu ngimphathele ini, ngoba kungenzeka kube lokhu wena okudingayo mina ngizokucabanga ukuthi ngikuphathe, mhlawumbe angizukuphatha, mhlawumbe imithi, umuthi wemoto, ufuna ukuthi uqinisele imoto, vele ngizofana nesethi yonke sengiyiphathile. Kube sekuthi konke mhlawumbe nje nokunye iy'ntelezi zokuchela zezitha, intoni nantoni nantoni nantoni, imithi, impondo, intoni nantoni, loko naloko wena okudingayo kuzobe kukhona. Ngisho insipho yesichitho ngizobe ngiyiphethe, insipho yenhlanhla ngizobe ngiyiphethe, zizobe zikhona nje izinto ziningi. Wena nawe sungasho nje kokunye okongaziyo ngako ukuthi ngizobe ngikuphethe, uthi angikuphathele. Umkhulisa uzobe ukhona, impisa zamadoda zizobe zikhona. Engisholo ukuthi bakwethu bonke abantu abadinga lezo zinto bangavivela ukuthi ugogo bazombona qobo lakhona ngqo. Ngizobe ngikhona nami ngikhona qobo, hhayi ukuthi ngizobe ngithumele umuntu, ngizobe ngikhona ngenzela ukuthi uma kuwukuthi nawe bewudinga ukuthi unodaba nalakho thizo oluncanyana ebewufuna ukuthi ungixoxele lona, ungasondela kuze ngikwazi ukukutshela ukuthi mhlawumbe ungenza kanjani. Uma kuwukuthi futhi mhlawumbe bewufuna ukuthi ngoba ngikude njengoba ngila eThekwini, ufuna ukuthi mhlawumbe ugezwe unethunzi, mhlawumbe uma singathola nje umfula ngaseduzanyanyana singakwazi ukuhamba kuyokwenza, ngoba yonke lo mithi ngizobe ngiyiphethe, singakwazi ukuthi sihambe uye kogeza ususithunzi. Uma ngabe mhlawumbe wawushonelwe umntwana noma abazali, kunethunzi elisala kuwena, bese kufanele ukuthi emva kwesikhathi bese kuba uyahamba uyogeza ukususa lelo lithunzi lelo, ukuze usale uwumuntu ogezekileyo oclean, ukuze kwazi ukuthi nabantu abadala ithongo likwazi ukusondela kuwena. Lokho kwenzela ukuthi uma ngabe noma kuthiwa khona into oyifunayo, noma ngabe ufuna umsebenzi, kodwa ube sewugezekile ukhanya, ngoba phela uma ungcolile abakwazi abantu abadala ukusondela eduze kwakho bazokupha inhlanhla noma umsebenzi. Yingakho kubalulekile ukuthi umuntu ahlala ayigeze, ngoba usuke uyihlanzela ukuthi uhleze uklini ngaso sonke isikhathi. Ibaluleke kakhulu leyo nto. Ngisho ngathiwa akukho okuyikona okuyinkinga okuzwayo kwena noma mhlawumbe okwake kwakwehlela, kodwa kubalulekile ukuthi wena nje ugeze ube umuntu o-right o-clean. Njalo nje uhlale njalo sohlala ulindele loo nto, uyazi ukuthi okay mhlawumbe emva konyaka nje hayi ngifuna ukuyogeza, ngenzela ukuthi nje ngihlale ngihlanzekile ngigezekileyo ukuze kwenze zonke into zami zicace. Kusho umuthi womsebenzi uzobe ukhona bakwethu, and ngiyawugalanda ungathi nje uzofuna umuthi womsebenzi mhlawumbe ucabanga ukuthi kuyadlalwa. Cha, ngiyakwazi ukuthi lo muntu ukhokhe leyo mali ozoyikhokha, bese ukhokha enye ngenzela sure ukuthi uzoyikhokha enye imali, ngoba phela uma ungasayikhokhi vele umsebenzi uzophela, ngoba phela usuke ukhulunyiwe leyo nto ukuthi lo muntu sizomdayisa, somnika lo muthi uzohamba athola umsebenzi, abese ukuthi uma engawuthola umsebenzi ukuthi ube nenkinga. Angeke, into engiyigalantayo ngineshosho nje, angazi singachazela ngithini, ngizobe ngiyisethile zonke izinto zami zikhona zonke. Ngiyacela-ke ukuthi-ke bonke abantu abazobe bengidinga mababe khona. Idethi umhla ka-4 nomhla ka-5 ngizobe ngikhona bakwethu, ningilindele kodwa ningifonele ngoba ngizothola i-location lapha ngizobe ngikhona, bese ngiyayisenda ku-WhatsApp, ngiyisende kuma-status, ngenzela ukuthi wonke umuntu odinga ukuza kimi nizoqala nje athi mebheka abone ukuthi hayi ugogo usendaweni ethile, bese uyakwazi ukuthi umthole. Bakwethu yiloko nje bengidlulisela kona ukuthi yonke into ngizobe ngiyiphethe, kodwa nawe sunga-eda ngokwakho ukubuza ukuthi ngicela abantu noma ungiphathele into ethile, bese mina ngizokwazi ukukuphathela leyo nto. Ungakulibali nje lokho, ngoba ngazi ukuthi uyafika ukuthi cha uzofuna leyo nto kanti ayikho, ngenxa yokuthi mina bengingayiphethe ngoba
bengingazi ukuthi wena ikhona into ongase uyidinge. Uyayibona lona, nami ngumuntu ngiyakhohlwa. Kungenzeka kube mhlawumbe okunye nami bengicabanga ngithi ngizokuphatha ukuthi ngoba ubani wakufuna, kodwa ngoba usangikhumbuzanga sengikhohliwe-ke. Engisho ukuthi bakwethu izinto nizoyithola, nizosho ukuthi nidinga ini nani nani nani. Ngizolokhu ngiqhubekile nginikhumbuza ukuthi cha bo ngikhona njalo, ngiyatholakala, ngisaphila, ngisakhona emhlabeni, uNkulunkulu usangigcinile. Nisazoyidinga izinto zami nizithole futhi banizidinga. Bakwethu siyabonga kakhulu. Kanjalo ugogo uzobe khona-ke lapho-ke kaMayimaye. Bakwethu nizomfonela kugogo nithole yonke i-direction yendlela. Siyabonga makhosi amakhulu, thokozani.